Ukhulume kahle uMthandeni Manqele kwi-media briefing namhlanje. Ya, zingane zakwethu, isihloko sanamhlanje sithi ukhulume kahle uMthandeni Manqele kwi-media briefing. Nasi isizathu. UMthandeni siyokhumbula namhlanje ukuthi ube ne-media briefing eyokhuluma ngomcimbi wakhe oyobe ulaphaya, ozobe ulaphaya eMdletsheni lapha emakhaya, ekhaya kubo ngomhla ka-3 January 2026. Khona-ke izinto ayikhulumile nezibalulekile enkulumeni yakhe uMthandeni before nje aqhubeke kakhulume ngomcimbi wakhe. Kunezinto ezimbili ayivezile. One, uMthandeni uthi akafuni ukuqhathaniswa nabanye abaculi. Okokuqala lokho. Two, uMthandeni Manqele uthi yena njengoMthandeni Manqele une-genre yakhe ezalwe uMaskandi ebizwa ngeholisi engaqali ukukusho futhi nalokho. So nayi-ke i-message engifuna ukuyidlulisa nje kubalandeli bebonke, abalandeli bamaskandi nabalandeli beholisi, abalandeli bakaMthandeni Manqele. Njengoba uMthandeni Manqele engawuculi umaskandi esecula ihholisi, there is no need yokuthi nimqhathanise nomculi kamaskandi. And let us remember this. UMthandeni umfoka Manqele akafuni ukuqhathaniswa. Eyokuqala leyo nto leyo. Akaqali ukuyisho lento. The second thing, une-genre yakhe iwulis. So kuza kanjani wena mlandeli kaMthandeni ukuthi uqhathanise uMthandeni umculi wewulisi umqhathanise noKhuzani umfokaMpungose umculi kaMaskandi? Ngamanye amazwi, if sabalandeli abalalelayo nabawalalelayo amaqhawe ethu, masingayenzi into engafunwa amaqhawe ethu. Njengoba wena ongilalele njengamanje uwumlandeli kaMthandeni, uyenzelani into ongafunwa uMthandeni? Because uMthandeni akafuni ukuqhathaniswa. Kodwa wena ubhizi ko-Facebook, TikTok, Instagram uqhathanisa uMthandeni noKhuzani. Wena umqhathaniselani-ke? Two, umqhathaniselani umuntu ocula i-genre yakhe ihulisi umqhathaniselani nomculi kamaskandi? Kuza kanjani ukuthi wena uqhathanise umuntu ocula enye i-genre umqhathise umqhathanise nomunye umculi ocula enye i-genre? Why umqhathanisa? Iyefana lento ukuthi uzothatha umculi we-hip hop umqhathanise nomculi kamaskandi. So enkulumeni kaMthandeni ecace bha kuhle okwekati emhlophe ohlungwini, ayiqhathaniseki into kaMthandeni noKhuzani. UKhuzani from now akaqhathaniswe nabaculi bakamaskandi acula nabo umaskandi, angaqhathaniswa nomculi wehulisi. UMthandeni naye from now akaqhathaniswe nabaculi acula nabo ihholisi abangaculi umaskandi, abacula le genre ayi-create-a yena njengoMthandeni uMfowakaManqele, ihholisi. Yileyo nto besithi asizoyicacisa la siwomafa avuke njengedangabani ngoba thina siyalalela mase silalelile siyithathe lento siyihlaziye ekhanda ngoba nokuhlakanipha sakuphiwa. Yabona mina ukube bengiwumlandeli kaMthandeni bengizoyiyeka nje lento yokuqhathanisa uMthandeni noKhuzani. Noma futhi bengiwumlandeli kaKhuzani, bengizoyiyeka lento yokuqhathanisa uKhuzani noMthandeni ngoba abaculi i-genre efanayo. Omunye ucula umaskandi, omunye ucula ihulisi. Ngamanye amazwi, you can't say Mthandeni Manqele is a king of maskandi music. But you can say Mthandeni Manqele is a king of Woolies music. And you can say Khuzane is a king of Maskandi music. You can say Khuzane Mpungose is a king or is an icon of Maskandi music. You ngiyacabanga ukuthi niya-understand ukuthi ngizama ukuthini izingane zakwethu. So abaculi engicabanga owukuthi bacula lo mculo oculwa uMthandeni umfo waManqele ibona o ukhola umculo othi ubala umculi uMafikizolo ya nalo ecula imayidululu bonke nje labaculi uyabona ukuthi lo wamaskandi wabo umaskandi ofanayo nehulisi. Lo mculo wecula uMayidululu last year u engiyabakhohlwa labaculi. Yibona ongacishe mhlampe uma uqhathanisa ubaqhathanise noMthandeni umfo waManqele ngoba bacula umculo ocishe ufana engingawubiza nawo ngokuthi isiwulisi, but isiwulisi lesi sasungulwa uyena uMthandeni umfo waManqele ngokusho kwakhe, and uyakuchaza kahle kamhlophe uMthandeni ukuthi isiwulisi sizalwa umaskandi. UKhuzani umqhathanisa ke nabaculi nabo abacula umaskandi njengaye ngoba uKhuzani usacula umaskandi, akanayo enye i-genre ayiculayo ngaphandle kamaskandi. So awukwazi ukuqhathanisa uKhuzani umfo kaMpungose umqhathanise noMthandeni umfo kaManqele ngoba abaculi i-genre efanayo. Onendlebe ngicathi uzwile njengamanje ingane zakwethu. Angiyivale la. Inkosi ithele umusa.